Umthelo ubefuna ukukhokhelwa u-R1 million, hhayi u-R500,000 owakhokhwa, kusho uKurt Matlala etshela amalungu ePhalamende. UVusimuzi Kurt Matlala usaqhubeka nokwethula ubufakazi phambi kwekomidi lesikhashana ePhalamende, kanti obunye ubufakazi buholwa mayelana nezinkokhelo okuthiwa wazikhokhela owayengungqongqoshe wamaphoyisa uMnu Bhekicele izikhawu ezimbili ezahlukene. Izindaba zeNkanyezi TV uzethulelwa uNothika Maphumulo. Sawubona mlaleli. Lo somabhizinisi ongundabamlonyeni uVusimuzi Kurt Matlala utshele ikomidi lesikhashana ePhalamende liphenya ngenkohlakalo yamaphoyisa ukuthi owayengungqongqoshe uMnu Bhekicele ekuqaleni wayefuna ukukhokhelwa u-R1 million, hhayi u-500,000 agcina ewukhokhile. Lo somabhizinisi ongundabamlonyeni wethula ubufakazi esikhungweni sokuhlonyeleliswa kwezilimo iKhosi Mapuru ePitoli, lapho elinde khona ukuqulwa kwecala lokuzama ukubulala. Utshele ikomidi ukuthi udadewabo wakhipha imali ngoba engumqondisi wenkampani yakhe iMedicare24 ngemuva kokusula kwakhe uMatlala njengomqondisi. Kodwa uMatlala uthe umuntu oyedwa owazibonela ngesikhathi kushintshwa imali nobengaqinisekisa ukuthi akushoyo kuyiqiniso sewashona. Empeleni wayefuna u-R1 million, ngamnika u-500, ngamnika u-300,000, ngase ngimnikeza u-200,000 njengoba ngishilo. Futhi mhlazane nginquma ukuyeka, kwakufanele ngiphinde ngimnike u-300,000, kodwa akuzange kwenzeke lokho. Yilapho ngathatha khona isinqumo sokuyeka ukuzibamba izingcingo zakhe. UMatlala uyichithile imiyalezo ye-WhatsApp emhlanganisa nosomabhizinisi waseNorth West uBrian Mogodu. Osolwa ngokuba yinkosi yobugebengu uVusimuzi Matlala utshele ikomidi lesikhashana eliphenya ngenkohlakalo yamaphoyisa ukuthi eminye yemiyalezo phakathi kwakhe noMogodu edingida ithimba eliphenya ngamacala okubulala kwezepolitiki i-PKTT kungenzeka ukuthi yakhiwe ukuze imsole. UMatlala ukusho lokhu ngesikhathi ethula ubufakazi phambi kwekomidi elihleli eKhosi Mapuru Correctional Centre ePitoli ekuqaleni kukaLwesine. Ikomidi selizwile ukuthi abasolwa ngokudayiswa imininingwane kanye nomdidiyeli uBrian Mogodu asolwa kanjani ngokuba umxhumanisi phakathi kukangqongqoshe uSenzokuchunu noMatlala. UMatlala noMogodu kusolwa ukuthi yibona abaxhumanisa izinsolo zokungena kwabomthetho kanye nesinqumo sokuhlakazwa kwethimba eliphenya ngamacala okubulala. Kodwa uMatlala ungabaze ubuqiniso bemiyalezo ebiphakathi kwakhe noMogodu ayithunyelelwe ngaphambi kwekomidi. Khumbula ngike ngakhuluma nawe ngalama-WhatsApp nokuthi amanye awo akhiwe. Uphinde wakuphika noma yikuphi ukubandakanyeka noma yisiphi isinqumo sokuhlakaza i-PKTT. Angazi nokuthi yimaphi amandla engizoba nawo okuhlakaza lolo phiko kwa-SAPS. Engikuzwe encwadini yami efungiwe nokuthi lento yayihleliwe ngicabanga ukuthi kudala ngo-2019. UMatlala uphinde wabukela phansi ubudlelwane bakhe namaphoyisa aphezulu kanye nongqongqoshe. UMatlala uyakuphika ukuthi uxhumene nezinkampani zezidakamizwa, kodwa uqinisekise umngani wakhe osondelene nezidakamizwa. Ubufakazi bukaVusimuzi Kurt Matlala ngoLwesine ekuseni busukile kumathenda nezinsolo zokuthi wayekhokhela lowo owayengungqongqoshe uBhekicele bamantaniswa nezinkampani ezidayisa izidakamizwa. Usomabhizinisi nomsolwa ngokuba yinkosi yobugebengu uVusimuzi Kurt Matlala ukuphikile ukuthi unobudlelwane nezinkampani ezidayisa izidakamizwa. uMatlala uthi umkhwanazi wasabisa ngokuthi uzomkhipha uma impilo kaMasemela isengozini. Lokhu kulandela ukuthi ukhomishana wamaphoyisa kazwelonke uFani Masemola ehoxise ithenda yamaphoyisa ka-R360 million eyanikezwa ibhizinisi likaVusimuzi Kurt Matlala. Usomabhizinisi nosolwa ngokuba yinkosi yobugebengu uVusimuzi Kurt Matlala uthe iphoyisa eliphezulu KwaZulu-Natal uMnu Nhlanhla Mkhwanazi lenze izinsongo to take him out permanently uma kwenzeka kuba khona umonakalo kukhomishana wamaphoyisa uFani Masemola ngokuhoxiswa kwenkontileka yakhe yamaphoyisa. uMatlala uphinde wathi ngowayengungqongqoshe uBhekicele owaba nomhlangano phakathi kwakhe noMkhwanazi mayelana nokuhoxiswa kwethenda yamaphoyisa ka-R360 million. Lokhu kwenzeka naphezu kokuba eqinisekisile ukuthi umngani wakhe omkhulu uJerry Boshoga owathunjwa ukuze ahlengwe esikhathini esingangonyaka esedlule wayehilelekile ekukhiqizeni izidakamizwa. uMatlala uphinde waphekwa ngemibuzo ngumholi wobufakazi uNorman Arendse ngokuthunjwa kukaJerry Boshoga ngokuba kukaMatlala wathunjwa ehambisa izidakamizwa eCenturion ePitoli. Awunabo ubudlelwane nezidakamizwa noma abadayisi bezidakamizwa noma abantu abasebenza ngezidakamizwa naphezu kokuthi umngane wakho omuhle kakhulu uthi uhilelekile, kubuza u-Arendse. uMatlala ukuphikile ukuthi kukhona abaxhumene nezidakamizwa,
Wangeza ngokuthi akazange abahlulele abangani bakhe ababedayisa izidakamizwa. "Angilungile ngakho, kodwa ngeke ngimahlulele uBoshongo." UMatlala uphinde waqinisekisa ukuthi waboleka uBoshongo u-R1 million, wathi lokhu bekukwenzela ibhizinisi lakhe lokufuya izinkomo, hhayi izidakamizwa. UMkhwanazi wathi kimina, wathi kuKhomishana Kazwelonke, "Khomishana, uma ucabanga ukuthi impilo yakho isengozini vele usho izwi, I will handle this case." Ngambuza ukuthi usho ukuthini, wangitshela ukuthi iyodwa kuphela indlela engingakunakekela ngayo unomphela, kodwa akashongo njengokumbulala. UMatlala uthe banezinsolo ngesinqumo sikaMchunu sokungafuni ukuyihoxisa inkontileka ngemuva kokuthi aqale athi ayihoxiswe. UMatlala uveze lokhu ngoLwesithathu ngesikhathi ethula ubufakazi phambi kwekomidi lesikhashana lasePhalamende eliphenya ngezinsolo zenkohlakalo yamaphoyisa. Namhlanje usuku lokugcina lokuhlala kukaVus'Mose Matlala phambi kwekomidi lePhalamende lesikhashana eliphenya ngenkohlakalo yemaphoyiseni. Izindaba zeNkanyezi TV, ubuzethulelwa uNothika Makhubule.